Zingane zakwethu, le video le ngiyibhekise ngqo kubalandeli bomculo kaMaskandi. Bafowethu, uma ngempela besiwuthanda umculo kaScebi Dlamini, uma ngempela besimthanda uScebi Dlamini, inkosi yamagcokama, sobonakala bafowethu ngokusaphotha le ngoma ethi lashona ilanga, ingoma ekhishwe uLimit umfokaNala ebambisene lapha nentokazi uSne Ntuli uMphemba. Bafowethu, ukucacisile uLimit umfokaNala ukuthi le ngoma akayikhipheli yena, nama-views ale ngoma, imali yama-views ale ngoma ayiyi epaketheni lakhe, iya ngqo emndenini wakwaDlamini. So bafethu, kulula kwethu njengabalandeli bamaskandi ukuthi nje asisupporte kuphela le ngoma ngokungena kuwo wonke ama-platforms lapho izobe ifakwe khona le ngoma, sikhuphula ama-views, ama-views siviewe le ngoma, siyiviewe nje, siyiviewe isicefe le ngoma bafowethu. Ngenyanga eyodwa le ngoma bafowethu on YouTube, ngiyazicelela, ngenyanga nje eyodwa le ngoma ayushayo u-10 million views. Baningi ngabe abalandeli bamaskandi nabalandeli nje. Angiyazi uSicebi bafowethu akalandelwa abalandeli bamaskandi kuphela, abalandeli nje abantu abathanda umculo South Africa yonke, ama South African nje wonke, ama South African alahlekelwe, not umndeni kaMaskandi kuphela. South Africa, ama South African nje ngokuhamba kaSicebi Dlamini. Nami ngikhuluma la ngisiyo umlandeli amaskandi, but lensizwa le bengikholelwa kakhulu emculweni wayo, bengiwuthanda kakhulu umculo walensizwa uSicebi Dlamini, nayo bengiyikhonze kakhulu lensizwa, inhlonipho yayo bafowethu, nomculo nje ibisinikeza wona bekuwumculo osezingeni eliphezulu kakhulu. Kunendlu lapha ya bafowethu ayishiye ingaphelile, lishonile ilanga engakayiqedi le yandlu, lashona ilanga. So we need to support umndeni wakhe ngokuthi le yandlu iqedelwe. Ilula into okumele siyenze kuphela ukuthi asishama views kuphela kule ngoma ethi lashona ilanga. Yilokho nje ngizokucela mina ngiwumafavuke njengedangabani, indoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa somlilo, indoda abayifaka emgodini ezingonyama yaphuma iphila, indoda abayifaka emlilweni uvutha amalangabi yaphuma ingenamyucu. Ngizocela lokho bafowethu, let us support umndeni wakwaDlamini ngokusaphotha le ngoma, ngokushaya ama-views kule ngoma ethi lashona ilanga. Sibonge kuLimithi umfokaNala, sibonge kuSne intokazi yakaNtuli ngokuthi bekhiphe le ngoma bangabheki ngisho isenti kuyona, besicele njengabalandeli ukuthi asiseke le ngoma ukuze umndeni wakaDlamini ungasokoli, ungazi, ungabuza imibuzo ukuthi le ndlu soyiqedela kanjani, unkosikazi wakhe ibe khona indlela yokuthi beqedele le ndlu angayiqedanga umfowethu elimshonele ilanga engakayiqedi. Ngiyabonga zingane zakwethu, inkosi ithela umusa.